isikhathi abasipendile la sibe useless for bona. Because when mase siyezweni lenkosi, it's when la uNkulunkulu ehlangabezana nesidingo sethu. Enye into kufanele niyazi ukuthi umzali owazi ukuthi ingane idingani ngaphambi kokuthi yona icele esola ukuthi yadinga. So uma uza kuNkulunkulu kusuke kuyena ozokutshela ukuthi udingani. So most of the time masebezweni liphuma ligane zonke sekuthiwa nje dismiss. So suka namhlanje kuze kube iSunday kungabe kusenzeka lokho. Hallelujah. Ngoba kusho ukuthi yena sonke lesisikhathi intendele ikhona ukuzakhe endlini awuzabe benefit lutho. Kube nje it's a fruitless exercise. Hallelujah. Ngibingelela uNkulunkulu okhona phakathi kwethu yise ndodana umoya ongcwele egameni lenkosi singamuphi ihlombe mangenzeka. Hallelujah. Ngiyabingelela umpostoli khona phakathi kwethu umfundisi ubaba uNkwanyana, ubrother Sfiso, uprogram director wosuku praise and worship team, ama-ushers onke, zintombi zinsizwa egameni lenkosi, abantwana abancane kwelihle igama likaJesu inkosi. Ngicela ngishayele uNkulunkulu ihlombe. Ngicela ke ukuthi sisi asifundele izwi lenkosi sikhonze nzane nje ngafishane bazalwane then bese siyahlobana. Ngiyakholwa ngisindisiwe, ngiyamthanda uJesu, wasindisa impilo yami wayikhulula. Ngihamba ngikhululekile nginoJesu, ngizizwa ngikhululekile. Amen. Hallelujah. Incwadi kaJohn chapter 6 verse 63 fundeka nje egameni likaJesu. Kumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhuluma kini angumoya, angukuphila. Awuphinde. Kumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhuluma kini angumoya, angukuphila. Kumoya ophilisayo. Umoya ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhuluma kini angumoya. Amazwi engiwakhuluma kini angumoya, angukuphila. Angukuphila. Amen. Nkosi bosisi ukufunda kwezwi layo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kumoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhuluma kini angumoya, angukuphila. Lapha zimbili izinto ezikhulunywa kuleli verse. Kukhulunywa ngomoya, kukhulunywa ngenyama. Lezi zinto zombili kukhona okuphakanyiswayo, kukhona okufeliswayo. Ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu ahambe engakwazi ukwehlukanisa ukuthi lezi zinto zehlukene. Uma ufunda uGenesis chapter 1, chapter 2 verse 7, uNkulunkulu wambumba umuntu. Esambumbile waphefumula umoya wakhe kuye. Umuntu wayisema umuntu ophilayo. Umufunda uGenesis chapter 1, uNkulunkulu
yahlukanisa izinto sekade ingahlukene. La sifunda khona umoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Umuntu esebunjiwe akazange azakwazi ukucabanga uNkulunkulu engakaphefumulela umoya wakhe kuye. Umuntu esebunjiwe akazange azavula amehlo abone until uNkulunkulu ase adeposit umoya wakhe kuye. Kazange umuntu waphila kwaze kwaba uNkulunkulu uyaphefumulela kuye umoya wakhe. Umuntu wayiseba umoya ophilayo. Ngokusobala ngaphandle kukamoya kaNkulunkulu umuntu ufile. Ngokuba umoya ophilisayo, inyama ayisizi lutho. Inyawo zikwazanga ukuhamba umoya kaNkulunkulu ungakafiki phezu kwenyama. Izandla zikwazanga ukuphatha umoya kaNkulunkulu ungakafiki phezu kwenyama. Yebo Jesu. Izindlebe ayizange ukuzwa kanti ngoba umoya kaNkulunkulu ufike phezu komuntu. Lokho kuthiwa umuntu kungumuntu ophilayo ngenxa komoya kaNkulunkulu. Ngoba umoya kaNkulunkulu iwona ophilisayo. Kodwa inyama ayisizi lutho. Inyama i-useless without umoya kaNkulunkulu. Yeah. Umoya ophilisayo. Umoya ophilisayo. Ngumoya ophilisayo. Oh, hallelujah. More fun than the previous verse. Put Genesis chapter 1 verse 26. uNkulunkulu wamupha umuntu wamenza ngomfanekiso wakhe. Wayesethe kuye ukhuluma amazwi ukuthi ubuso umhlaba unqobe. Nikhona basaba? Ngoba noma ungafika umoya kaNkulunkulu, kodwa uma uNkulunkulu akakhulumile amazwi phezu kwenyama esedepositwe kuyo umoya kaNkulunkulu, umuntu akana direction. Esekwenzile uNkulunkulu wamenza ngomfanekiso wakhe, wamphefumulela, wakhuluma amazwi phezu kwakhe, wathi njengamanje wena busa umhlaba unqobe. Elinye verse lithi wamenza owesifazane nowesilisa ngomfanekiso wakhe uNkulunkulu. Nikhona basaba? Now let's hear his language. Ububuso umhlaba unqobe. Kukhulunywa kubani? Kukhulunywa khona bazalwane. Ongathi singabehlukanisa laba bantu. Sithi kukhona umuntu A nomuntu B. Kumuntu mayephila. Umuntu A ilona waphefumulela phezu komuntu owayengaphili. Umuntu B ilona waphesakhiwe akangaphila engakafika umuntu A ovela kuNkulunkulu ongumoya. Malethu uNkulunkulu ubuso umhlaba unqobe. Wayetshela umuntu A ethi akabusa umuntu B ukuthi mbuse umnqobe. Yeah. Ngoba kufanele umnqobe umuntu B. Ngoba umuntu B uyinyama engasizi lutho. Kwatshela umuntu A okuyena ophilisayo kulona ongasizi lutho. Yeah. Come on, ba. Lento isho ukuthi uma
B lona three inyama akasizi lutho lona philisayo akatshela noma ngasisi lutho ukuthi kuhlalwa kanjani lona philisayo akatshela noma ngasisi lutho ukuthi umuntu ucabanga kanjani lona philisayo akatshela ngasisi lutho ukuthi intombi ayingane kanjani intombi. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Atshela intombi. Wabumoya philisayo inyama isisi lutho umuntu eyaphilisayo umuntu B akasizi lutho. Hallelujah. Umuntu awunqoba umhlaba awubusi umuntu B okuyinyama wakhiwa ngomhlabathi ungumhlaba. Hallelujah. So umuntu mayefika umuntu B ongumhlaba akamusa futhi bese eyamnqoba. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey, Nikhona nasaba. hallelujah. Wabumoya philisa inyama isisi lutho mama kwenzeka imistake kwasuka umuntu B wanamandla phezu kukamuntu A kwasuka umuntu B okungumzimba okuyinyama okungumhlaba kwayena influencer umuntu A impilo yomuntu amess. Hey, Nkosi yami. Awunekhona wasaba Hallelujah. because umuntu A iyena one direction umuntu B kufanele akhalishe mandate kamuntu A. Hallelujah. Hey. Awunekhona basaba Oh, Jesus. lithi izwi lenkosi umuntu A yokungumoya amusa umuntu B okuyinyama omhlabathi okunje. Jesus. Lalela lithi izwi lenkosi wabathatha uNkulunkulu ensimini yase-Edeni wafika kwanomuntu yokungu-Adamu washo uNkulunkulu emnikeza yonke indlela yokuphila lapha ensimini yase-Edeni okungumhlaba wakhe wayisemenzela umuntu B okungu-Eva ukube u-Eva ezwe umuntu yokungu-Adamu Hallelujah. ukuthi lapha emhlabeni ensimini kuphilwa njani. Yes. Yiziphi izinto ezidliwayo nezingadliwa. Inkinga iqale uma umuntu A esebhebhela umuntu B azihambele umathanda lo Mr. Oh, Jesus. uthele hambile umuntu B wahlangana nabangane around the corner baqhamuka somebody wathi ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli kulo muntu. Hallelujah. Kwasho ukuthi umuntu B akasizi lutho Okuyinyama. akakwazi ukuthi anikeze lo muntu aqhamuka esayidini indlela yokuphila emhlabeni wase-Edeni. Hallelujah. Wathatha wamnikeza wahla wayesethatha umuntu B waphatha wahamba wanikeza umuntu A lithi mayefika kulo umuntu A wabona ukuthi umuntu unqanelekile kuye wawuhla Hey, Nkosi yami. kwaphambana ke manje ke ama-orders kwathi umuntu B okuyinyama wa-influence umuntu A kanti umuntu A kufanele yini lo mnikeza yona kakade letha ifunyenwanga. Hallelujah. Umuntu A uyazi ukuthi akanayo lento okuthiwa accountability. Noma izinto zingonakala ukhona umuntu in charge. Awunekhona basaba
No, akufanele ukuba uhamba nje impilo yakho ibuswa inyama. Kodwa kufanele umoya ube yena obusinyama. Oh, hallelujah. Ngoba inyama ayisizi lutho. Hallelujah. Inyama futhi yazi ukuthi yona izopheleka. Oh, Jesus. Kodwa umuntu ufikile discussion. Hallelujah. Kufanele abuyele kumnikazi. Oh, Jesus. Hey, Nkosi yami ekhaya. Umuntu okuyinyama engasizi lutho iyathanda ukuyodla nokuyothesta izinto engavumelekile. Hallelujah. Uyazi ukuthi unendawo 6 feet underground. Oh, Jesus. Umoya. Kodwa umoya Oh, Nkosi. fanele kubuyele kumnikazi owawudalayo. Hallelujah. Lalela, inyama ayisizi lutho, umoya ophilisayo. Akufanele inyama itshele umoya, kodwa umoya ufanele atshele inyama. Hallelujah. Kunjalo. Umoya kufanele uinfluence inyama. Lithi uNkulunkulu wathi ubusa umhlaba unqobe. Hallelujah. Kufanele utshele inyama ukuthi nginsizwa. Yeah. Ngisesigabeni somnsizwa. Yes. Ingakhetha uJesu sigcineleni sifihleleni ingcebo yenu ezulwini. La kunangena khona sela lifohlelele nanundu naqwala. Hey. Fihla ingcebo yakho ezulwini. Hallelujah. Because it's when la sense of belonging yakho ikhona. Hallelujah. Because umoya ophilisayo thatha yonke into ephathelene nomoya uyifihle kuyo. Atobhala uPaul athi bhekani phezulu lapho kuphila kwenu kufihliwe khona kanye noKristu. Oh, hallelujah. Jesus. Lalela, inyama iyathanda ukukunikeza ama-orders athi Jona. Ebo. Injalo nje. Ngoba iyazi ukuthi yona ayisizi lutho. It's a useless thing. Uyabona inyama ungayifanisa kwimini yakho nalento okuthiwa istash. Istash asikunikezi ma-protein, but sifuthi ithumbu usho ukuthi usuthi. Kodwa awukho umzimba ogenayo estashini. Nkosi yami. Now umzimba uyazi. Hayi nikhona bazalwane. Hallelujah. Umuhle istash ukuthi sihlale lapha few days. Then bese uyovakashela indlu yangasese. And masumsilahlele istash awusaqalaze muva. Kanjalo inyama iyazi ukuthi yona inendawo. Hallelujah. Lubusa umhlaba unqobo. Umoya ophilisa inyama ayisizi lutho. Amaso ungakhulumeki nawo umoya ngokuphila. Ngoba umuntu engakekho desperate. Umuntu engakekho lonely. Yebo. Because unamazwi uNkulunkulu awakhulume kuye. Ayashumayela. And it is because okholwa njengokusho kombhalo. Esisweni sakhe kuyaphophoma imithombo yamanzi. Hayi. Le mithombo yamanzi inene dala ukuthi umuntu angabi desperate. Oh, hallelujah. Awulekhona bazalwane. Lekhona bazalwane. Hallelujah. Busa umhlaba unqobe. Lalela inyama ethanda uqobo. Yeah. Umoya akawufuni uqobo. Umuntu ubheka inyama engasizi lutho ethanda utshwala. Kodwa kahle kahle umuntu kamoya akayifuni lento. Hallelujah.
yesikhashana enkalukweni yesidakamizwa. Usumntwana mina ngiyifuni lento ngikadele akusho yona inyama. Ngoba umkhodi wesona ugcwala. Kodwa kusho umuntu. Oh, hallelujah. Kusho person A okungumoya. Othi ngikhathele uphila emhlabeni odakiswayo. Ngikhathele uphila kumuntu odla ama-drugs. Oh, hallelujah. Ngake ngashumayela emngcwabeni ngingaze mayivile emkhokhweni. Ngashumayela ngathi sengibizwa antakhona. Ngathi ngihlabelela kwakhuma intombazane ekhonile ententeni yaqhubela isililo. Yathi ngikhathele. Yathi ngikhathele. Kwangasho yona kwakusho umoya. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Glory. Ngoba inyama iyashika. Inyama inenkani. Inyama iyakhuthazela noma ifa. Iyazi ukuthi yona yawo. Hallelujah. Hayi umoya ophilisayo bafowethu. Nyama ayisizi lutho. Noma ungaba yichama abebuka umuntu uphi owinyama. Lalela uzwe ihlombo shayelwa lona. Kuthiwa uyayitsi inhliziyo yakwankwanyana bakithi. Hayi kuncane umuntu uphi. Umuntu eyena cha. Umoya ophilisa inyama ayisizi lutho. Lalela wonke amasonto angayifuni insindiso kuhlangenwe ngendaba yenyama. Yebo. Hayi. Ukuze kubanjezele umuntu kucatshanga ukuthi ingaba yakhe ilungile kanti ayilunganga. Abanjezelwe until azaholwe kuthi uJesu ukufa nokuphila kuba kuye ngeke afa ufike ekhaya. Usho umuntu obehlala ethaveni ekhothina leyibili yazimanga. Hallelujah. Uzwa abantu bethi wacwacwa kahle. Usandile bakwethu bengabantu laba kuthi bezimemele. Awu Nkosi yami. Hallelujah. Kuthi ikhasikhethi yakhe amadlela ahlaza. Isitumbu. Khulunywa ngenyama. Uzandile. Awu Nkosi. Yini usetamase waqeda umuntu B. Seqedile wenzelwa umhlatshelo. Wenzelwa umcimbi. Kwathiwa well done. Kanti khona umuntu ongaziwa ukuthi uthema kuhlukanwa wehlukana kwashona wakhe. Kodwa siyezwa ngelinye ilanga kwakhona indoda eyinakho konke, i-multi-billionaire, i-top notch, iphethe ichakula idoda, kuthiwa yafa yabhelwa yabonakalisa isihayideso yazwakala ikhala ithi msizane iyabela noLazaro babuna wakhe anathi ihloko leminulame wathi ngiyasha
wathi hayi kulungile ngoba sekuphelile ngami. Cela nongitshalela obhuti bami abawu-5 ababhizi betamasa ngefe ngishiyile. Uthi abaphenduka endleleni engihambe ngayo. Inyama ayisizi lutho. Kodwa indaba kaLazaro iyona esizayo. Yebo Jesu. Bathatha indlela kaLazaro. Bathiwa sorry. Bakhona abaprofethi. Ngoba uyabona nje usatamasa nje. Sahambela phezulu. Yeah. We slay queen. Inyama. Engasizi lutho. Sebenze inyama. Ngabona nje usatapisa glory. Nkosi yami. Esentweni ethamachita. Etha kanjani? Ayimani ukhulumile Etawona. akafustan. Kodwa ke nje ngizoyisona. Ehleke khamba kanjani? Hayi inyama. Njobe pha isenje kuvele underwear inyama. Cheka le chero mazana. Hey. Noma ungama-dimples, noma unganama-hips, noma unganamakhwekhwe, noma unganophethe, kodwa inyama ayisisi lutho. Hayi umoya ophilisayo. Athi uphonsa amaseromu, athi abasenyameni, abanakho ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngoba abanyama bahamba ngokwanyama. Kanti abahamba ngokwanyama ukubutha kuNkulunkulu. Kodwa abanamoya. Abanamoya. Abakuphila. Ukuthula. Abafanyameni ngeke bamthokozise uThixo. Ngoba imisebenzi yenyama isobala. Ukufebe. Usebenze inyama elosisitutha. Nobuthakathi. Nkosi yami. Usebenze inyama isobala. Awu Jesu. Umhawu. Inzondo. Makungu. Hayi. Hey. Yimona. Nakho konke njalo kwisakhabe. Hey. Kwimisebenzi. Yenyama. Lokhu usho ukuthi umama bayakunameza unika inyama hlombe. Sebenze inyama. Yebo. Wemfundisi yakho. Shaya ithuso phama. Wehlengiwe. Shaya isithuso phansi. Wehlengiwe. Ugibele embhedeni ubhamba embhedeni. Hlengiwe. Yebo ma. Sebenzi yenyama. Hey. Awu. Ayidalulwe. Hey. Shaya isithuso phana. Lokho ukuthi wena uyayikherisa. Hey. Fika ukhangisa u500 kuseni. Kanti izolo usuntshontshula u3 rand. Sebenzi yenyama. Sebenze inyama. Ngoba inyama isisi lutho. Ayisizi lutho. Awu. Negwegwe Nkosi. Hayi ayisizi lutho inyama. Noma singayinesa. Ngoba uthanda lelizwe. Uyisitha noNkulunkulu. Yebo. Hayi. Kumlando. Bona abazalwane abasindisiwe la abadlala amagqomo house. Usindisiwe awubizi ney'nkomo azezwe. Kudlala iy'ngoma zezwe. Othanda lelizwe, othanda lomhlaba, uyasitha uNkulunkulu. Ngoba inyama ayisiziwe.
Uyaphila. Kodwa mangena kwi-fight yakho kugcwele uBeyonce, kugcwele oMandoza, kugcwele Nazi, kugcwele oDJ, my own way. Shootings or calling my own understanding. And we say, yeah, if I get from Jolea, how if I get that Dana? Massively get as a flex system, as a shield. This is our from Jolea. Yeah, as a gate. As a gate, as a this in the same way. Association, Yamatama Kodwa, Amakuma, Amapoy, Nobama Maitane, Movie Yellow Weekend, it's a Victoria. When no hammer will come on, so cancelisha abantu abasemjolweni ukuthi njobe dumile for a couple of days nje ukhombisa ukuthanda impatient bekezela hayibo wena uDr. Doni wena usisitoli wena ukhanselisha abantu ababalava first wena kodwa wena hamba ngokuthi usindisiwe. Hey, ukuthi usindisiwe umoya phisa inyama isisi lutho ayayisisi lutho umoya ufika ukutshele ukuthi uJesu sekusindisile njengamanje phenduka shizono hayi ngoba kuyaphendula kuyi-assignment kadokta ukuprescribela i-medication yebo kodwa wena umsebenzi wakho ukuyithatha uma ufika ekhaya
awusakwazi nokuvusa ikhanda kodwa uthi uJobe noma ukuthi ukaluliwe noma isiphuzo sakho sewufile emhlabathini uthi kodwa ngephuma
Isimbi yakho mnayo. Yeah. Ngoba kuswelekile ngenxa yakho. Yebo. Wathi washiya impisa. Hey. Ngoba leyo sibasile. Kuyashiya. Jesu. Ahambi nakhona. Asiyashiya. I want we exchange. Come out in Jogalami. Ulete umthwalo wakho. Kawasa Samaria. Wathatha impisa yakhe ebe umthwalo wayishiya. Wathatha leyo Joseph. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ay, Gosani. Oh, hallelujah. I will take the Joseph. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ayafika mzimba. Wayafisa ukukhona. Adilele ijoka. Ayishamilo. Ufanele babathatshele. Babathathothula. Ayafuthanile. Hallelujah. Wathi ngimtholile. Hayi ngimtholile mtshele bonke. Uyaphilisa. Ngiyamasiza lutho. Uyamasiza lutho. Amazwi wakho kumele umoya ngokuphila. Nawulizwe. Awunangulizwe. Waya kuNkulunkulu noNkulunkulu. Hallelujah. Konke kwafanelanga. Ngaphandle kwakhe kufanelanga lutho. Hallelujah. Weza kwaba. Kodwa Ayababa. amagama amemukelayo. Awu Jesu. Kodwa labo abamemukelayo bayabahamashya. Ukuthi bathiwa bangabantwana. Ukuba bathiwe bangabantwana. Hallelujah. Hayi futhi siyilo. Izwe lisibuyisele impela. Hallelujah. Lapho esaxoshwa khona ngoba sesonakalisiwe ngetala kaNkulunkulu. Awu Nkosi yami. Awu Jesu. Awu Jesu. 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 Awu Moya Ngcwele. Hallelujah. Mayefika uLifa esiphambalweni. Wafike wabethelwa. Mayisemethekwe indaba yokunyukela eGolgotha nokuthi abethelwe esiphambalweni yayingenamandla until asakhulumishwe. Hallelujah. Lokuqala, lesibili, lesithathu, lesine, elesihlanu, elesithupha, elesikhombisa. It is finished. Hallelujah. Kufezile. It is finished. Hayi kufesiwe. Hayi Nkosi yami. Umhlaba wazamaza. Oh, hallelujah. Abantwana qephu. Oh, hallelujah.